Ngikubingelele-ke mlaleli ngikwamukele kwi-channel yethu ezinohlonze trending news. Namhlanje nginiphathele-ke udaba likamama lana owabulawelwa izingane zakhe ezibulawa umuntu wesifazane. Uthi-ke umama lana nakuba kubuhlungu kunjalo ukushonelwa zingane zakhe, kodwa ubefisa ukuba ukushona kwazo okungenani zashayiswa imoto noma zathunyelwa ngotsotsi kunokuthi beze beyithwebule. Ngoba uthi kwaba buhlungu kakhulu esithola ukuthi yena beyazi ukuthi uhleli nezingane zakhe kanti inyama yazo kade yahlukana nomphefumulo. Sanibonani sizwe sikaNkulunkulu, sanibonani nonke. Ngiyathemba ukuthi niyaphila nonke. Yazi namuhla angazi noma nginesibindi namuhla, kodwa ngiyacabanga ukuthi sekuyisikhathi uma ngibheka esayidini lami ngake ngaba ney'ngane amantombazana amathathu, umfana oyedwa. Bahambe bonke laba bathathu ngisele nomfana oyedwa. Yazi namuhla guys, ngicela ukunisharela isitori sami esibuhlungu. Kulaba abanganayo inhliziyo ngizocela nje ukuthi bazibambe. Ngiyazi akulula ukushare isitori sami, kodwa ngiyacabanga ukuthi fanele nginisharele guys, ngoba today ngiyacabanga ukuthi umusa kaJehova nje ukuthi nginisharele le ndaba. Ekhaya lami-ke kwangena umuntu wesifazane, ngeke ngilisho igama lakhe vuba vele ngikwazi ukulisho. Umuntu wesifazane owangizwisa ubuhlungu ngale ndlela, owathi makabona ukuthi akakwazi ukulwa nami ngendlela engisemandleni ngakhona, washona ey'nganeni zami. Ngifuna ukunitshela abantwana basekhaya, lo muntu wangenza into ebuhlungu engeke ngivuke ngikhohliwe. Kahle kahle ngiyaphila, ukuphila ngenkosi, ngoba ngiyabonga ukuthi ngiyakwazi ukukhuleka, ngiyabonga ukuthi ngiyakwazi ukukhuluma noNkulunkulu wami. Kahle kahle umuntu wesifazane onesibindi esiphindaphindiwe, owabulala iy'ngane zami usonto nosonto, zonke ezibulala ngosonto bafowethu. Mhlawumbe kungcono nokuthi wayeyishayisa ngemoto noma wayeyithumela otsotsi beyibulale. Cha, ngenzanga kanjalo. Umuntu wesifazane wakwazi ukuthwebula iy'ngane zami, ngilokhu mina ngithi ngihleli ney'ngane kanti iy'ngane zami kudala zithwebula. Uma kusuka lapho zizodla uphoyizeni wamagundwane, noma ngaba ukho la endlini kodwa zizowufuna, zizowuthola iy'ngane uphoyizeni wamagundwane. So nomfazi wangenza into ebuhlungu kakhulu engingeke ngivuke emoyeni wami ngikhohliwe. Njalo ngosonto mayeqeda, mayesebona ukuthi eyami ingane angithi uyenzile lento yakhe, ingane mase ishonile uzophosta abhale the way ngumzali oyisihluleki ngakhona ku Facebook, uzophosta ku WhatsApp the way ngumzali ohlupheke ngakhona. Angabhali yena ukuthi hayi umenzi wokubi noma umthakathi mina la engenze konke lokhu.
eseke kubona kwenzekile ekhaya lami wagiya. Umuntu wesifazane wagiya wasinwayibethela wagiya ngethambo lami. Makunandaba uNkulunkulu yazi ngibeke ukuqala umntwana futhi ngiphume ngiyobheka ukuthi kwenzakaleni, ngithole ukuthi kwenzakaleni, kodwa ngingabi namandla okuvala ukuthi leyo nto ingasabuyi iphinde yenzeke. Angikhathe la ngizophinda ku story number 2. Noma ngabe ulwa kangakanani nomuntu wesifazane, ungalenzi iphutha lokukhipha imphefumulo enganacala. Anginayingane namuhla, kwakuyikho vele lokho usisa ekufuna ujabulile, kodwa-ke ngizibuza umbuzo ukuthi yena ingabe uyophelelaphi yena ngempela. Angithi nje ngifuna ukwazi ukubuya ukuthi yini, njengoba abulala iy'ngane zami uphila kamnandi yena, unayo yonke into, amsho la khona uhlala efletini ugibela yonke inhlobo yemoto afuna ukuyigibela. Kodwa nje kulaba abamaziyo, ngoba ngeke kube lula ukuthi ngikhuluma igama lakhe, ngifuna bamtshele ukuthi uyabona-ke manje uNkulunkulu uqalile uyaphendula. Ngifuna ukuthi bamtshele ukuthi lokho akwenza kimi, uyabona mina awami amanxeba manje ngiwathobile apholile. Lokho akwenza ebulala iy'ngane zami, ey'bulalise kwezinja, ey'bulalise kwamagundwane, kulungile akunandaba. Ngeze emhlabeni ngingaphethe lutho futhi ngiyohamba emhlabeni ngingaphethe lutho, kodwa-ke ngifisa ukuthi uNkulunkulu angibeke angigcinele yena, ngoba yena ngifuna ukumbona ukuthi uyophelelaphi yena ngempela. Ake sikhuzaneni bomama, noma ngabe ulwa nami kangakanani ungalenzi iphutha lokubulala iy'ngane zami. Kulungile la khona unokuthula, ujabulile, kunothando, yena unazo ezakhe iy'ngane. Ngiyambongisa phela, ngiyambongisa, kodwa engingakusho nje ukuthi okwasemhlabeni kuyosala emhlabeni, sohamba singaphethe lutho. Naye konke nakho uyokushiya la emhlabeni, siyohlangana ngaphesheya. Ila ngiyombuza khona ukuthi wayeyibulalelani iy'ngane zami ngesihlungu esingaka. Ngizophinde ngiqhubeke bafowethu nale story ebusubuhlungu kangaka. Ngizophinde futhi ngiphinde ngiqhubeke. Abona ubuhlungu engabuzwa kule minyaka endlulile angibufisile umuntu. Phinde uzoba nabantu ngaleso sikhathi wena uzobuhlungu. Uzoba nabantu abahamba bakhuluma ngegama lakho, bahambe bakhulume ngey'ngane zakho, bahambe babamba ama-meeting. Ezothi nje ebantwini besifazane, bafazi ehlakaniphani, sukuma usebenze ekhaya lakho, ube nayo yonke into ofisa ukuthi ube nayo, ube yiyo yonke into ofisa ukuthi ube yiyo, kunokuthi uhambe ukhuluma amanga. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi uthi ushonelwe, baphinde bakuvula isilonda, ushonelwe wena ngaleso sikhathi, bakuvula isilonda, basifaka usawoti. O-expect ukuthi leso silonda sizoba njani, sizophola noma sizoba mnandi noma sizoba buhlungu. Kodwa-ke ngifuna nazi ukuthi into yenza komunye umuntu nakuyeza, endeke njengoba ukwazile ukuyenza kimi, eyami seyindlulile, sebahlekile abantu bandlula. Eyakho mhlambe iyohleka unyaka wonke, noma eyakho iyoba more than painful ukudlula le eyami. Eyakho iyoba buhlungu ×4. Ngendlela nje ababodwa bathi iy'ngane zami beyikhipha izisu, kusho ukuthi nale last born naye ibikhipha isisu. Babodwa nje ababethi iy'ngane zami bezikhipha izisu. Babodwa bathi iy'ngane zami ngathwala ngazo. Babodwa bathi yeyi bakhuluma abantu besifazane, yeyi ngoba abafazi bayakhuluma, banemlomo emide. Ngizibuze ukuthi
uyakhonakala ukuthi ungathwala umntwana for 9 months uphile nomntwana. Futhi ngiyafisa nje ukuthi ngelinye ilanga ke kube nezangoma noma nabaprofit babo abazoba profitela ukuthi ngempela ngabulala ingane zami noma ngempela ezami ingane zakhipha isisu ngoba zayimithiswa amadoda abo. Zakhipha isisu ngoba mhlambe zayimithiswe ibona mina ngingazi ukuthi izimithi. Ngoba bomama niyakhuluma. Niyakhuluma bomama nimbheki umuntu ukuthi ukusiphi isimo nivele nje nikhuluma into eniyithandayo kodwa kusana ndaba mina ngifuna ukukusho nje ukuthi la emhlabeni sonke sivakashile sisandlula sisaya phambili kuNkulunkulu wethu la umuntu nomuntu ayoma khona kuNkulunkulu wakhe ngamunye la yokhuluma abuzwa khona evulelwa ezakhe izono iBhayibheli elikhulu elinga ukuthi lokhu wawukwenzelani bomama niyakhuluma. Yazi kahle nje ngokuya ngami ngaba ngisesebona abangani babo mama ngobangani babo baba kodwa ke nabo baba nabo lamalanga sebakhulumela futhi niyakhuluma bomama ningaboni nokuthi umuntu uhlele ematrasini umuntu ulimele kangakanani. Mina ngiyabonga nje ukuthi uNkulunkulu wami ngiyakwazi ukukhuluma naye ngiyakwazi ukuxhumana noNkulunkulu wami ngabe ngiyini nje ngempela ngoba zange ngithola abantu abaright nala ku background engihlala kuyo abazothi bangabantu ngempela. Abantu bavele bame emakhoneni bakhulume yonke into abayithandayo bakhulume yonke into abayifunayo yonke leyo nto mayifika kuwe wena ngaleso sikhathi usashonelwe usalimele. Silimezene bomama silimezene. Angifuni ukunitshela manga silimezene. Wena ngaleso sikhathi umuntu mayesenkingeni umthwala ngayo yonke indlela mara ekugcineni wena uba isitha ube isilima angaze senze njani bakhuluma yonke into abayithandayo ngawe. Wena ukhohlakele wena ubulela ingane wena ukhipha ingane isisu. Bafazi uNkulunkulu akanibeke angibeke ngoba ngiyafisa ukunibona ukuthi kazi nina lezi ezeningane zingo president na. Ngiyafisa ukuthi uNkulunkulu angibeke ngibona ukuthi lento eyenzeke kimi angeke izifike ninendlela yokuyivala ukuthi kini ingafiki. Niyakhuluma bomama niyakhuluma shem. Bengizothi nje mina stop abomama ukukhuluma into abangayazi ngoba ngelinye ilanga umuntu uzokhuluma yosukuma ngihlele ematrasini ngomdonora ngemvuphu. Kahle ngingasho ukuthi impilo yamazange iphinde ifane after abantwana bami bonke bobathathu bahambile futhi nangendlela abahambe ngayo. So ngibuke nje abangani babo ngibuke nje laba beba close nabo ukuthi lesikhathi eqaleni bengithi nangibona laba abangani babo inhliziyo yami ibabhlungu kakhulu kodwa ngathandaza uNkulunkulu ukuthi angipha amandla okubhekana nesimo. uNkulunkulu wangizwa wangipha amandla okubhekana nesimo sinje ngoba sinjalo. Kodwa ke ngiyafisa ukuthi ngelinye ilanga ngengithola isikhathi nalosisi ngihlale naye phansi etafuleni akangicocele ukuthi kwase kwenze njani ngempela ezobulala ingane zami ngalendlela azibulala ngayo. Ngoba lento beyihamba kanje obefika azithwebule kusho ukuthi wena lokhu uhleli nengane kanti usuhleli nomkhova kuseyona ingane bese ke nasekafuna ukuyiona permanent ingane zizozibulala ngendlela yazibulala ngazo ezabazibulala ngazo. Ngithi noma ngabe upoison bingekho kodwa uzoyifuna aze ayithole. Just imagine mzali ongumzali ubukela umntanakho ephela phambi kwakho edle ialiphirim ungakwazi ukumsiza ungakwazi ukwazi ukuthi siza kanjani. Akubikeke nethuba lokuthi uye nabo ekliniki mawufika ekliniki
kanti umntwana kudala shona bawufika amanesi akutshela ukuthi lo muntu useyabanda, kodwa wena awubonanga ukuthi umphefumulo uphume kanjani. And-ke zonke le y'ngane azibulalayo zihlakaniphile, nasesikoleni zifunda kahle, nasesikoleni ubuzibona nje ukuthi zizoba nekusasa eliqhakazile. Kodwa-ke umthakathi umbulali uyohleza umbulali. Amanxeba apholile, kodwa kulula nje ukuthi bona bazomane bashabalale nje kanjalo, ukhohlwa ukuthi babeke baphila, babeke babakhona. Kodwa ngiyamathemba umhlengi wami uyaphila. Ngikhuleka mihla namalanga, angiphumuli. Ngifuna ashe lo sisi, ngifuna ashe, ngiyawabasela amalahle empilweni yakhe. Angiphumuli futhi angeke ngize ngiphumule ngingakamlahli phansi ngomthandazo. Ngiyamathemba umhlengi wami uyaphila, kodwa noma sekunzima ngikhuleke enkosini yami ukuthi Nkosi, leso sikhathi nalowo mzuzu ukuthi kube nzima sekufikile, kodwa ngiyazi uzongithwalela umthwalo wami. Namanje ngifuna ukundlulisa lo mlayezo kulo mama, ngithi mfazi, wakwenza konke owakwenza kimi, waba iqhawe emhlabeni ngempilo yezingane zami, waba iqhawe wena, wahlangana nabangani bakho nalo lonke ithimba lakho sebenzisene nalo. uNkulunkulu lokho enibhekile namanje, ngoba ngiyanikhulekela wena nethimba lakho. Kangilali, ngifuna azi ukuthi kangisoze ngalala, kangisoze ngisempini ngalendlela. Ngomkhuleko ngifuna nje ukumkhombisa ukuthi yonke imithi nayo yonke into la kulomhlaba yadalwa uNkulunkulu, futhi uma engafuni uNkulunkulu ukuthi isebenze leyo mithi angeke izisebenze. Ngifuna ukumkhombisa nje ukuthi yena nezinyanga zakho okhokho vula bakhe abalutho ngaphandle kwaNkulunkulu, ngaphansi komthunzi welanga. Ngifuna nje ukumkhombisa ukuthi uGoliath wanqotshwa intuthwane, naye uyonqotshwa intuthwane engacabangile. Nkosi.